emhlophe engafani nale kaGumede le kaGumede le emhlophe engaka-design uthe umuntu phakathi ngisazoyenza nayo ibe yishayina nje akufuneka imoto kaProfessor ingabonakali yini ukuthi ubheke uma kuthiwa nje sekuzofika uProfessor uma eqhamuka ungalokhu ubuza vele ubone la Phantam yini yona Phantam Santela abafuna ukumbuza abaqala ukumbona yenza abaqala nje ukumbona Nalelake ngiyapha isandulela ngculaza nothi ngculaza ngiyapha iTB amathabo manje ngeke kuphi luthinte idliso ngikhipha manje ulibone ngamehlo namhlanje egcwale ngangwazi kusho kulona ukuthi liphuma nini wena ungifonela nje eGumede nazi imanga ngiyibona indaba na hayi bona ke hayi phela ngizongizwa mani awusho mina Ngicela abantu abawu-10 5 besilisa 5 besifazane ningenzeka ukuthi uhulumeni wakudlala ngawo usuboqo uyaphela ulibele ukukhuluma ngo-Adona because akhuluma ngo-Adona Sawubona Professor Sawubona Yebo ulabele u-10 njalo mase kuqeda laba bengakafika liba u-10 awusobuphinde umbuze mina Yohambe ngihleba njengabafazi bento bendala emakhona kube goli Etabankulu eSentheni eSentheni Yeah so uhlala la eThekwini Ngihlala la eThekwini emlazi kwaJesu so lapho kwaphela khona inja kwelo muntu ngiyahamba wasibise ibhola ngoba ngiyophume epepheni umuntu walala nenja umuntu indoda asojwe yalala nenja wenza nto manje sesiyakusaba kude Ungabuza nje kuphela kodwa amantombazana afuna ukubheka uhlala kaJesu zama ukubala isitho ngokude njengami Baba mina bengifuna ukuthi umbuzo wami uzokhona Funeka nishesheke ngoba ngifuna ke ba fresh isalukazi esingabuza lezi esingabuza singathatha nesikekethe Selume ngapha Hayi baba wawumuhle insizwa ngibona la Hayi baba Hayi baba uNkulunkulu amncede baba ume ukuze ubone inyonza abantu abakho Ngaphothi ngicela untshela uma ke napha into omdala kangaka into zenizowahamba bese bathi mjwayela bari kade into omdala Yabona umuntu omkhombisa ukuthi umuntu akabusiseki ngibona ngombheki engamhloniphi uyise la ngibone khona ukuthi uNkulunkulu uyamshaya washawuza uma umqede inkani ngokuthula kulonyeni umbheki ubengamhloniphi uyise umbheki wazi washo loyise wathi mphatho bhendi njalo lombhalo lesenimbeka kodwa into eyenzeka bambeka bezala ukucuka abantu bemazi isekela lapho ubani likaMandela kodwa bambeka lo muntu akazange aye edingisweni empini akazange lona mabhuku ubefunda eMelika baba wabuya phesheya sokuyithathela isikhundla sokuphatha abantu engabathanda manje manje ilento engithike baba namhlanje uma kwazi ukuthi ingane zami zibheke kanje ukwazi ukuthi isende lakho lisho Njengamsikele Nizama ukufuna uthulitha ke engizomgada ngawo uthulitha njengamanzi ngicela nithathe uwesisi ngicela nithathe idrink eniyifunayo lapha niyiphuze nobabili nami sengenzela ukuyigezela nje yabona uma kungani obesesi awumazi nami bamthatha abanye lalela ake sihambe nje ngoba ngithiwa sabe ndokolana sitabathini yazi into endlela usisi uthini
masihambe endaweni ehlazi enembali ezinhle oluve embali nesibheke uthi umuntu uyambheka umamatheke kancane ngithi ngiyambheka umamatheke uyazi sesintenza lapho asisona isono sisi uma kuyisono ungabe abeka